ngoba phela bengitohoza nami la bengitohoza khona. Hhayi ukuthi bengibheka abazali mina kukho konke. Kwaphela konke lokho nasendaweni nje komakhelwane angiseyena umuntu. Ngoba phela bayamkholwa bonke abantu ngoba ngagcina ngiboshiwe, yabo. Abasakubungela indlela ade bekubuka ngayo. Mina ngingumuntu omubi nje. Kahle kahle ngeke ngisakwazi ngisho ukucela ingane ukuthi ngiyele esitolo yentombazane ngobani angisakwazi ukusondela eduze kwayo ngoba mina kahle kahle sengibizwa ngamagama, yabo, umdlwenguli. Ngento engazi kahle ukuthi angiyenzanga. Sanibingelela nonke babukeli be-Black Life TV. Namhlanje kwisiqephu sethu esithi izinkinga zomndeni la kwenziwa khona inhlambuluko. Namhlanje sibiziwe kwaMkhize. Kuthiwa sisondele eduze size ukuthi bathini. Sanibona mama njani? Siyaphila manjani? Ngiyaphila. Ngulungisa kwa-Black Life TV. Okay, my. Ngiyathemba ukuthi ubusilindele. Yebo ma. Ngibona ilanga lana likhipha umkhove etsheni nala kunabantu abapendayo singakwazi ukukhuluma ngaphandle. Sikhulumele ngaphandle. Ngiyabonga kakhulu. Sanibingelela nonke babukele emakhaya ku-Black Life TV kwesinye isiqephu esithi izinkinga zomndeni la kwenziwa khona iy'nhlambuluko. Sawubona mama njani? Yebo sawubona manjani? Siyaphila. Siyaphila Sanibingelela nathi. babukele emakhaya uzishiye igama nesibongo. Ngiyanibingelela ababukeli emakhaya, nguthandwa kaMkhize, Emenmouth. Uthando wamkhize. Yeah. Okay. Ngicela ukubuza-ke, why usibizile la namhlanje? Udaba liqalaphi? Udaba luqala la ekuthenini ngicela ukuzohlambuluka kumfowethu. Umfowethu usejele, besejele ngimbophisile ngamqambela amanga ukuthi urape ingane yami, indodakazi wami. Imake asiqale siyidonse ekuqaleni nje nisakhula size sifike kulesi sigigaba ukuthi uqanjwe lamanga. Nizalwe nibangaki ekhaya? Sizalwe sibathathu. Nizalwe nibathathu. Yebo, mina ngimdala. Kube khona ophathi nendawo omunye udadewethu bese uba umfana wakithi kuMagcina lo uthandwa kakhulu ke. Phela akathandwa kakhulu ngoba phela uyindodana. Yebo sizosho njalo uyena umfana sazi ngoba uMagcina noma uyindodana kodwa nje asilutho thina. Uyena nje konke nje kubalwa kuyena. Konke kubalwa kuyena. Ngishindle sihleli kuyona sikhona nje asikho ndawo mangashona abazali uzosixosha ekhaya ngoba watshelwa kahle ukuthi indle yakhe etshelwa abazali. Konke nje ngisho imoto kababa uthi wathi ubaba yakhe imoto isegcekeni iyabangwa njengamanje leyo moto. Uzoyigibela kanjani nathi siyafuna ukuyisebenzisa. So manje lo munye udadewenu bekumphatha kanjani lokho ukuthi ke na kuqanisa umfana? Naye kumphatha kabi kodwa ukuthi umuntu ophansi. Kangangokuba mina ngiyakwazi ukuncenga mina sengicikekile nje lesimo esiphila phansi kwaso. Ngase ngivele ngithi ngikhetha ungcono ngiyombophisa ongcono afele ejele ngoba thina sinandawo la yena yedwa nendawo la ekhaya. So yonke lento yenzeke nini? Umuphi unyaka? Yenzeke ngonyaka odlule. Yenzeke last year? Yebo last year. So kulo last year na wena usucabangile ukuthi udlengula ingane yami ngiyambophisa? Kusukela last year bengivele ngicabanga ukuthi kambe ngizomthola kanjani ngimzwisa ubuhlungu. Okay, asiqaleni ke leli plan yakho ukuthi yaqala kanjani? Umfowethu kusho ukuthi ngakhuluma ngabiza ingane ngayikhohlisa ngemali ngathi lalela uzofika uthi umalume vele uthe ufuna ukusibulala so asimqambela amanga ke ukuze aboshwe uvume nawe ukuthi ukuraphile. Ingane ingakanani mengabuza? Ingane no13. No13? 13 years. Uzofaka ukungcola onjena enganeni? Ngangasana ndaba nalutho ngifuna kufezeke leyo ngifunayo nje kuphela. Ingane na13 siyakwazi ukukhuluma. Ingilalelile nje sakwazi ukuyivula ngoba ngikhohlise ngemali ngayise gateway ngayikhohlisa yavuma ingane. Yayivuma leyo nto. Yayivuma leyo nto. So manje ke ngicela ungixoxela ngosuku phela sekuvula icase watshela abasekhaya kuqala ukuthi nange senza ukuthi like kwenzakalani? Ngatshela uma ngoba ubaba wayengekho ngaleso sikhathi ngathi ma kwenzeka ukuthi uma wabhilita kwasho ukusixosha ekhaya. Wathi nje asiphume emzini wakhe sesiqala ukukhuluma kabi ngumfana wakhe. Umfana wakhe asoza ayenza leyo nto ngagaranta ngathi uyenzile ngathi nansi ingane iyakhuluma. Ayiqamba manje ingane nje obikhuluma. Angikwazi ungayithembi futhi uma ikhuluma. Kanti vele mina ngiyazi ukuthi vele ngimqambela amanga ngifuna ukumzwisa ubuhlungu. So ke ngicela ukuzohlambuluka namhlanje ngimchazela ukuthi hayi ngiyaxolisa engakwenzayo.
sengiyalibona iphutha lami. Before uhlambuluke ngifuna sidlule lona zonke lezi zinto ade uzenza-ke. Amaphoyisa. Amaphoyisa Wa- khona iphoyisa engilaziyo Oh, engalimokolela oh. ngathi alenze lento. So libhale Lahla- i-case engekho. Ecase engekho laphinde lahlangana nodokotela ohlola ingane. Wakhokhelwa nodokotela. So wakhokhela iphoyisa, wakhokhela ingane, wakhokhela udokotela. Udokotela yebo. And mawuthi le ndaba le yenzeke last year, shuthi phela umama wenu usekhulile. Yebo sekhulile. So ubaba usakhona yena? Ubaba usekhona. Usakhona. Yebo usakhona. So nibanga amafa besaphila laba bantu. Yebo nababenza iqiniso ukuthini. Why ningaphumanga niyoyisebenzela nizakhela wena amafa? Sizosebenza kodwa nanka phela wasekhaya siyabona. Angcono ke nabo bathuli ngawo. Manje mase bezositshela emehlweni ukuthi akabani. Sikhona nathi sizalwa yibona. So udokotela kuse confirmily case wathi kena ingane ireshiwe. Kiwe enkantolo phela manje. Kumele kuye enkantolo kuyothetha icala. Lathethwa namanje icala. Sathethwa namanje icala. Sathathwa likapheli. Uya understand ukuthi yena ngubuze la uzohlambuluka kungajiye kuboshwe wena. Ayisengiyimisele ngakho konke noma ngenzeka yini akusahleli kahle kumina. Sengiyawabona nami amaphutha ami. Ngoba sekukhulekile nje ufuna ukuyoboshwa. Ayikho into engizoyenza futhi indlela abazokwenza ngayo. Noma yini? Usulindele noma yini? Yebo. So ingane ngoba lento isiyangihlupha nami. So ingane ngoba ilokhu ihamba inkantolo nje ino13 i-well-being yayo ke yona injani? Yimina phela kuzofuneka ngiqale ngiye kumasonto ngiyobona nama-social worker ngiwachazele nawo. Uzoyichaza uthi le ndaba. Kobonakala khona. Kodwa kusala ngisayifuni nami. Akusemnandi ke ngane yasekhaya. Uphi yena usastokile? Esitokisini. So manje ke na ingane ke mawukhuluma nayo nithini? Iyafuna ukukhuluma leqiniso noma isafuna uqhubeka nendaba? Ingane ngeke ngakhuluma nayo. Yangangiphendula. Kodwa ngiyazi futhi izogcina ivumile ngoba ngizohamba nayo nje emaphoyiseni ukuthi hayi nayo ingane engangiqambisa amanga. Oyiqambisa amanga? Yeah. Umuntu osekhaya like right now olalele ubuka ukuthi umzali onjani? Ngenxa ye bitterness nokuba nomona sungasebenzisa ingane yakho. Ikhona ngeke akukho kahle ngoba nobaba wayo sehlukene naso bangayona lento. Oh, ngoba ubaba wayo useyayazi ukuthi into engekho sokakhuluma nengane yamtshela iqiniso ubaba wayo phela. Manje akuselula ke nami ukuthi ngiqhubeke nalamanga. Ubuzothini kufile lento leyo beyenza kweyakho indodana? Benzophatheka kabi kakhulu. Yiko konke nje kuyisolo lokhu sengicabanga. And uyazi ukuthi la eSouth Africa bangaka abantu besilisa abangena ejele ngamanga. Imali yebo manje ngifunde emaphepheni. So nawe uzo-eda lapha. Nami ngangithi ngisebenzisa leso story ukuthi uzongilungela kodwa manje unembezo uyangishaya manje. Abasekhaya bazothini mase bethwala lolu daba? Ekhaya ngumuntu ongekho nje ngiqoshiwe straight. Uzohlala lapha. Sivele kuyiqanda lakhe ngizoya kamamkhulu ongcono. Bese ngimtshela umamkhulu kunesimo esikanje. Alindele noma yini ngoba uyamazi udadewabo vele ngengane yakhe ukuthi akalokotho. Udadweni yena uhlala laphi? Udadewethu uhlala emzini wakhe unomxhaso. Oh so yena unendawo yakhe. Unomxhaso. Wena usele nobhuti wakho omncane. Usele nobhuti wami la kodwa ngibanga indawo. Sisobabili nje bahloka uhlwanisa sesobabili ke. Sengazi babelesela umfana. Kufanele ngabe nawe kade waphuma nje ekhaya. Mangingavuma akuvumi phela ngizokwenza njani? Buka manje sekwenzeka izinqumo enjani? Akuvumi kona nama ngizenzanga nama ngithandi njengoba ngihleli. So udadewenu uyayazi yena le ndaba? Uyayazi udadewethu. Wathini kubosha ubhuti wakhe enze lento kumshana wakhe? Akangikhulumisi udadewethu. Akasangikhulumisi. Wayikholwa kodwa akakhathi isaqala indaba. Wakholwa okokuqala wahamba wabona kwababhlungu sekuboshwa ubhuti lomncane. Kwaku-right sisaxoxa. Yeah. Kodwa mase kuboshwa ubhuti lomncane yashintsha indaba. Wathi bengayitsheli ngizoyenza ngempela lento. So wawumtshelile before uyiqala indaba? Ngimtshelile naye. Wathi uzoyenza? Kodwa wayengazi ngizokwenzani. Yeah, ngoba ke abazali ngoba uthi abazali sebekhulile bakithi. Hayi I'm sure sebekhulile but ke namanje usuzobabikela lolu daba ukuthi iqanda labo ulisejele ngamanga. Ucabanga ukuthi basazokubala yini kwingcebo yabo? Vela ngibaliwe. Abasezongibala vele ngiyele ejele manje njoba ngizoboshwa phela ngiboshwele lento engangiyenza nami ngidlala inhliziyo. Hayi. Yo babo ubhuti ke ukukhona la ekhaya namhlanje? Yebo ukhona. Oh uphume nini ngoba uke wathi stock? Uphume ngebail. Ukhiphile usisi wami last week Oh ingakho sengifuna ukuconfess ngoba usela vele. Oh lithethwa nini futhi icala?
ngenyanga ezayo. Yo, okay. Yo, mabukele emakhaya asimlanda ubhuti ayizwe lolu daba sizwe nuthi uzothini ngalo. Hayi, sesibuyile-ke kuhlelo lethu izinkinga zomndeni la senza khona inhlambuluko njengoba simenyiwe nje umama Mkhize ethe kunodaba afisa ukuludingida or ukuhlambuluka kubhuti wakhe. Sawubona njani? Yebo njani sisi? Siyaphila. Siyaphila. Igama lami ngulungisangisa cela ubingela ababukela emakhaya uzisho igama. Sanibingelela ababukela emakhaya. Mina ngusabelo wakamkhize. Sabelo Mkhize. Sabelo uyamazi usisi lo seduze kwami? Yebo, hayi ngiyamazi. Uba wena? Usisi wami omdala. Usisi wakho omdala? Yeah. Umuntu onjani? I-relationship yeni njani? Hayi, okwamanje nje ngingasho ukuthi ayihambi kahle kuthina sobabili. Dalwa yini uthi ngahambi kahle? Shuthi la ngike ngaboshwa mina ngenxa yakhe udadewethu. Ngisanda ukuphuma nje khona ngebheyili. Shuthi la kwavele kwasuka nje into engingayazi kodwa isuka ngayo udadewethu kwathiwa ngidlwengulile mina ngidlwengula ingane yakhe. Ingane yakhe? Yebo. Okay, i-relationship yakho nengane yakhe injani? Umshana wakhe angithi ngani? Umshana wami. Injani? Ngeke phela isaba right ngendlela yokwenzeke. No, ngisho before kwenzeke yonke lento esho. Yayi right nje bekumshana wami ngoba mangifuna ukuthi engenzele something ubengenzela emthuma nasendlini engihlinela nje nginanankinga. Ekuhlonipha njengomalume. Ekuhlonipha njengomalume. Okay, and I'm sure ngoba ade kuvula icase bungasakwazi ukukhuluma naye angithi. Sidala nje namanje futhi. Okay, namhlanje esibini uyena udadweni uthe ucela ukutshela into ethile ehlangene nayo lolu daba. Ngisacela ukukhuluma. Usabona bhuti wami? Yebo sisi. Ninjani? Hayi ngiyaphila. Siyaphila noma singaphili kahle bhuti. Kunento engicela ukuyihlambuluka kuwena. Uyasazi isimo sethu sobabili. Inkinga yami ukuthi nje uboshiwe nje bengiqambela amanga. Awukwazi uzuyirape ingane. Imini engathathwa owasuka ulaka lwami nje lokuthi wena uthandwa kakhulu uthi nasiluthe ekhaya yonke into ekhaya bayibalela kuwena. Thiwe yakhe yakho wena yonke into oyifuna uyayithola kodwa thina sikwazi ukuthola. So ngavuka umona ngithi ngcono ngizuse wena ubuhlungu. Ngoba abazali abasinakile thina abanake wena wedwa banakho umagcina. Wabona ukuthi ngcono impela uzungimoshela impilo yami dadewethu kuwena omdala ngezinto nami bengakayitholi owazi kahle ukuthi ezinye bengakayitholi. Yebo bhuti wami ngiyaxolisa kakhulu bekuyinhliziyo kodwa abazali kahle kahle abenze yonke lento. Kodwa nje ngiyaxolisa kakhulu umntaka banga ukufaka ejele into ongazange uzuyenza. Manje zonke lezi zinto lezi esezenzeka empilweni nami ngoba phela wena wawunesiqiniseko sokuthi usho impela ngisho ukuthi angiyenzanga leyo nto leyo. Wena umuntu onesiqiniseko sokuthi lento le ngiyenzile. Awusho ingobani kuphi lokho engake ngase nginakho wena okufuna ke noma wakuthola noma konke angikaze ngikuthole namanje ngakho sengiyisola ngazi ukuthi ngangenzani kodwa nje kwakuyinhliziyo ebuhlungu ngento eyenziwa abazali phakathi kwethu. Ngoba kusho ukuthi babehlukanisa ngoba wena uhamba phambili nawe uyakwazi lokho mfowethu ukuthi wena ukhuluma kanye mawucela into uyithole. Thina silo sithenjiswa nje sithenjiswa sigcine singakutholile futhi. Hayi. Mangibuka i-age difference kunina kungenzeka ukuthi mhlambe ube yiqanda ngenxa yokuthi mhlambe watholakala sekuvalwa amehlo singasekho ithemba lengane yomfana. Yebo. Manje nje uyigugu nje kubona bezwa lutho. Bhuti uzizwa kanjani kuumuntu okufanele ngabe uyakuvikela ekhuluma kanje? Hayi ngiyaphoxeka kakhulu futhi kubhlungu sisi wami ngoba impilo yami nje uyimoshile kakhulu. Uyimoshile kakhulu ziningi izinto engiyiluzile ngalento le. Njengani ungasuyibali nje? Nje ukwazi ukuqhubekela nempilo yami phambili yabo. Ngoba phela bengitohoza nami la bengitohoza khona. Hayi ukuthi bengibheka abazali mina kukho konke. Kwaphela konke lokho nasendaweni nje komakhelwane angiseyena umuntu. Ngoba phela bamkholwa bonke abantu ngoba ngagcina ngiboshiwe yabo. Ngoba abasakubungela indlela abekuwa ngayo. Mina singumuntu omubi nje. Kahle kahle ngeke ngisakwazi ngisho ukucela ingane uthi ngiyele esitolo lentombazane ngoba angisakwazi ukusondela eduze kwayo ngoba mina kahle kahle sengibizwa ngamagama yabo umdlwenguli. Ngento engazi kahle ukuthi angiyenzanga.
Phew. So awusho-ke lana usisi wakho usuke washerisha naye experience izinto ogowe through zona laphana ejele. Like ngisacela umbeke esithombeni izinto ezenzakalile kuwena ngoba phela i-rape ejele abayithathi lightly. Ngiyazi ukuthi-ke na ezinye iy'boshwa y'boshelwa okunye but khona laba bathi-ke ngeke uzoyiphela iy'ngane zethu. So bakuphathe kanjani ejele ngoba usakhona khona? Mawulapha nje sisi wami uyahlukumezeka kakhulu ngezinto ngaphandle ngoba phela khona nobaba abadala lapha yabo abakuthatha njengokuthi uney'ngane zabo kusho ukuthi wena umuntu obhedayo kahle kahle. Kuningi nje kuyamoshakala ubuhlungu Ungashusho nje eyakhe experience. I know ukuthi kuningi but usho kwakho i-experience. Eyi sisi wami angazi ngabeka ngithini kodwa nje engikufundile ukuthi umuntu uma umbophisa umusa ngaphakathi usuke umthwesa umthwalo onzima kakhulukazi uma wazi ukuthi into akayenzanga. Usisi wami angazi ngathini kuyini engayixoxa naye nje namhlanje ngazi noma ngiyamxolela noma ngenza njani ngoba nami kuningi engikuthwele ubunzima ngale nto ayenze kimi. So manje ngoba iqiniso seliphumile namhlanje wena vele wawulazi ngoba ukwenzanga. Yeah. Umshana wakho ngiyezwa kuthiwa yena una 13. Likhona mhlawumbe igqubu ombambele lona? Ngeke ngiyibambele ingane ngobani umuntu oyifundisa into engekho right uye usisi wami lo. Uyena umele azi ukuthi kusho ukuthi lento ayenzayo uyifaka imfundiso ayifaka nakuzona iy'ngane zakho ukuthi iqhubekele phambili ziyenze nakwabanye abantu. Yeah. So uyilindele kodwa-ke lento ukuthi singenziwe usisi wakho? Hayi. Like ngiyazi ukuthi-ke na ukhombisile ukuthi-ke unomona ukuthi kuthandwa wena but bekuyinto oyilindele? Hayi bengingayilindele ngobani akukho ayekutshengisa ukuthi unenxa nami ekuqaleni kodwa-ke ngendlela ekwenzeka ngayo ngabona ukuthi akasiyena umuntu olungile akayena umuntu o-right. Esengibophisa ngize ngihambe ngiboshwe ngingene ejele ngenxa yakhe eyigazi lami singaxabananga ngenxa yokuthi yena udinelwe abazali ubona ukuthi ngcono egudluze mina. Akhathi uboshwa wamncenga wamtshela ukuthi dadewethu ungayenzi lento? Ngangeke ngisho ukuthi ngiyenzile ngibe ngazi ukuthi angiyenzile. Yeah, ngisho ukuthi-ke nawo umncenga ukuthi angayenzi. Ngangimcela ngisho ukuthi angiyazi leyo nto leyo. Esho yena ukuthi ngiyayazi nengane-ke ngoba yayisivuma ingane isho ukuthi hayi ngempela ngikwenzile lokho. Sisi kwakuthini kuwena umfowenu omncane encenga ethi-ke nasicela ungayenzi lento? Sekubuhlungu sisi kodwa mina ngeke into ayenza ikhona le nhliziyo elukuluku enhliziyo embi yokuthi ngiyamfuna kodwa kwenzeka liloku kuyena. Kwakubuhlungu nakimina impela engikhalela athi hawu kodwa sisi. Yini le oyilwela kangaka ufunani? Yini le cause ngifuna konke namakutholayo. But unemali ayiphiwa ngenyanga yena kodwa esebenza. Yena usamncane. Hayi ukuthi ngiyamvuna but ngizama ukubuka ngehlo labazali abathola ingane yomfana sebevala amehlo. Cha, uma umzali nje akekho umuntu omncane nomdala ey'nganeni zakho asilingane sonke. Sizalwa wena nje sonke. Phela inkinga manje anisasizona iy'ngane. Nayo yona ingane uyasebenza kodwa bamnika imali. Uma ifuna ukuthatha imoto noma yini egaraji uyayithathela mina noma ngathi ngicela bangise estation ngeke ngihambe mina ngemoto. Kodwa bakhuluma yena unikwa manje ukhiye. So usho ukuthi-ke na right now ngoba sekuphumele lolu daba. Njengamanje ngiyaxolisa kakhulu. Ngiyaxolisa kakhulu bhuti wami. Ngizimisele ngokuthola wonke lo msebenzi omubi sengiwenze kuwona. Ngizozama ukuthi ngihambe ngiye e-police station ngiyochaza ngifune nomsheshe ophethe icala lakho. Lithwalwe yimina leli cala kubathethe abakusulela icala. Ngizokugeza futhi. Uzomgeza kanjani? Ngembuzi. Ngigeza igama lakhe nomakhelwane nje babambuka bazi ukuthi mina bengisuse lento. Kuze kufike la ungixolele kakhulu bhuti wami. Ngiyazi kubi. Mhlawumbe njengoba ngithi ngizogeza ngani uzokugezelaphi? Mhlawumbe ngiyaxoshwa ke namhlanje ekhaya. Bangixosha abazali ngoba phela uyigugu labo wena. Njengoba sengikhulume kanjena nje ngiyazi akusemnandi. Uzizwa kanjani? Hayi ngiphoxeke kakhulu sisi wami. Ngiphoxeke kakhulu ngoba vele ngangazi ukuthi into engingayenzanga. Kahle kahle nje kusho ukuthi into ekuthiwa umndeni mina ngiyibona nje engathi into engekho. Kodwa-ke
ngoba nakho Ulindele umuntu wangaphandle ngenza lokho. lokho ngenziwa umuntu wangaphandle futhi naye mhlawumbe osuke umonile ngaleyo ndlela kodwa kuya-understandeka ukuthi kwenziwa umuntu wangaphandle. Angisathembi lutho nje mina ngosisi wami, angisathembi lutho emndenini ngoba kubuhlungu kakhulu lokho abakwenze kimi. Uyazi ukuthi-ke na usisi wakho naleyo lo munye bekwazi lokho? Bekuwena kuphela ongazi? Ayi bengazi ngoba nazaze ngixoxe namuntu nje since lapho. Ngiyezwa kuthiwa uyena okukhiphile ngebheyili. Ya, ngasho njalo ngoba phela kwafika yena umuntu wasekhaya esengilandiwe ngale. Bengingakaxoxi nabo nje ukuthini. Wena sisi uyasebenza? Cha, angisebenzi. Kunganjani mhlampe uthola umsebenzi uqale nawe uzakhele lakho ikusasa ngoba yonke lento iqala lapho ukuthi-ke mawukuthi awunayo ayikho into obhizi ngayo ofuna ukuyenza noma uqala ibhizinisi anyana nje ufocus kweyakho impilo uzakhele lakho. Ngempela sengiyayisola ngakho konke engikwenzile. Because mhlampe nje sikuphi manje? Because mhlampe ifuke nobu approacha abazali ubatshela ukuthi na aningixhasi ngifuna ukwenza okwami i-tuckshop anyana. Yebo kodwa ngicabanga lokho kodwa manje sekulethe sengikwenzile. Akuselula. Sekulate ngempela. Sekulate. So manje ke ngicabanga before lokho. Yebo. Ukuthi abangilekele nami kube khona engikwenzayo. Ungavumeli umona udlala ngawo. Yebo, ungavumeli umona. Yazi imndeni yabhidlika ngomona. Yebo ayi nami ngibonile kulokho ukuthi imndeni yabhidlika ngomona and kubhlungu ukuthi kena udadweni akekho la because naye bekufanele abe khona ngoba kwakufanele nikhuzane. Sikhuzane. Kodwa ke angimbeki kakhulu icala ngoba noyengazi ngathi nje ngizomkhombisa lo ngifuna ukubatshengisa labazali. Akazange ukuthi ngifuna ukwenzani. Akazange ukuthi ngizanini. Ubhuti unazo ingane? Yebo nginayo ingane. Unayo? Ingakanani? Ayi ngayishiya nje besencane kakhulu kade ngibosho ngoba imaye nonyaka nje. Imaye nonyaka. Uyayithemba ingane yakho ukuthi ihlale noma mkhulu wayo? Ayi. Ngeke angikwazi ngoba ngishilo nje siswami ukuthi mina kahle kahle into ekuthiwa umndeni ngisekude ukuyithemba noma mhlambe leyobuya lelo themba. Ngoba abakwenzeke kubuhlungu kakhulu. Ngoba naye ingane yami angisakwazi ngisho ukuyondla mina ukuzondlela. Ngoba ngisho ukuthi kuningi ngikuluzile. Mawengane waqhelisa. Phela akekho umuntu engikholela ukuthi uthanda ukuthandana nomuntu owumdlwengulu ngoba nakuyona ingane yami ukuthi angisathembekile mina. Uyayizwa umonakalo wenzile? Ngiyawubona. Ngiyaxolisa kakhulu mfowethu ngizoya kodwa uzokhuluma naye uSikwiza wami. Ngimchazele lonke iqiniso. Ngoba njengoba sengiqalile nje vele sefune ngikhiphe konke. Nakuyena ukuze akuthembe nangelinye ilanga. Ngoba phela manje akasakuthembi. Ubuswa yilento engangisho mina. Bhuti yamxolela? Noma kunzima siswami kodwa-ke mayixolisa ngoba nami ngifuna ukuqhubeka neyami impilo. Ngizothi ngiyamxolela usisi wami kodwa kusanzima okwamanje. Sobona makuqhubeka isikhathi. Sisi uzobiza nini umndeni ukhulume nabo lelo daba nge-weekend. Nge-weekend le. So singafona si-check ukuthi ubizile umndeni. Yebo ngawucheck. So lokhu kwembuzi uzoyithenga ngani imbuzi ngoba uthi awunayo imali? Ngizoyicela kumamkhulu wami. Usacela namanje? Ngizongisiza mamkhulu wami. Ngifuna ukuqhubekela phambili nje. Ngifuna ukuqhubekela phambili. Hayi sizwa kahle. Yo, nayizwela-ke babukele emakhaya ukuthi-ke na umona ubhidliza imindeni kuphuma idumbu kwenzeka yonke into. Ngase silwe naleli demoni lomona nje singaya phambili sonke sibambisane ngoba sasingekho isidingo salento kube nje naye wafocus athola umsebenzi. Abantu abazakhela amafa abo bakithi. Akungalindwa abafa abantu abadala abantu asebegugile sebeyicabangela ukuthi bayobona uJesu bebambekile ngala becabanga amafa. Siyabonga kakhulu ke Black Life TV. If ukuthi nawe unaso sakho istory o inhlambuluko ofisa ukuyenza, feel free usidrophele imessage, ufone usho ukuthi nawe ucela ukubhodla. Isikhathi sokubhodla lesi kulungiswa imndeni siqhubele sephambili. Black Life TV siyanthanda kakhulu. Is there Black Life